Namhlanje ake ngithathe inhlamba yami ke ngiye lapha ePimville laphana ngigibele uM1 gibela uM1 manjena ngiyongena ngoChris Hani Road. Ngidabula laphana ngiyodlula ngiyodlula laphana eBaragwanas Hospital. Ngidabula laphana phansi weBaragwana Hospital kanye ne nebhara lapha ezone 6. Ngiyadabula manjena ngiqonde ngqo lapha ePimville ngase Maponya Mall esigamekweni esenzekile laphana, ngiyothuka nje inhlamba. Ngafika kade zinja. Uyabona lento eyenzeke lapha yana ePimville ngaseMaponya Mall, kwenzeka inhlunu lapha yana. Nina ma owners ama taxis, msunenu, uma ngabe nisangana lana ni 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 nivuthuka inkununu lana, nidakwa, nisangana, ebese lamagolo lawa anisebenzelayo ahambe aye lapha yana ephambi kwegate laseMaponya Mall, ayo ayo ayolokhuza laphana, ayovimbela ama Uber laphana, avimbela ama Uber. Bayajika babophela ama Uber drivers ezitulweni zama Uber, bayabashisa laphana, bashisa imoto, bashisa abantu. Msunyonyoko, singomakhanya sifuna ukunitshela ke nina ama taxi owners alapha ya elokhuzeni kwi Chris Hani Road laphayana ukuthi niyasangana nina zinja, niyathakwa nina msunu. Kusho thina singomakhanya asinesa futhi ngeke nisenze lutho, sithi namagolo nje. Uyabona inhlunu leyanto, inhlunu yegeja leyanto eniyenze lapha ninazinja, inhlunu nje, inhlunu nje, inhlunu nje engenalebe futhi e-empty lamasimba eniwenze lapha yana. Uyabona kunalesiphuqaphuqa sendoda enekhanda elikhulu engathi u10 pound wesando laphana, abayishisele iquantum laphana, iyaqhamuka iyasantuza umdido nembobo laphana, izodabukela itaxi kunemphefumulo yama Uber drivers eshisiwe laphana. Lomsunwenja we-taxi owner uzodabukela itaxi yakhe, uzokhalela itaxi yakhe, uze uyasonga laphana, usongela abantu, uthi nicabanga ukuthi sekuzoba khona ukuthula ke, nicabanga ukuthi sekuzoba. Msunu kanyoko wena nja, gololenja ongenazwelo nenhliziyo embi, msunwenja. Kusho thina singomakhanya sithi msunu kanyoko, lenhlabathi lesiyayithela kulelo phalish lakho elingavuthiwe, inja. Ngeke usenze lutho ke futhi ke, ngisho ungakhipha ezokugcina ngci inkabi, ngithi kwayizona lezo nkabi, msuniyonina. Kusho mina, amasimba lento ebuyikhuluma laphana wena nja, kube interviewer laphana, uthi wena itaxi yakho, itaxi ibiyini? Itaxi ene insurance, igolo lenja, kunemphefumulo enishisile lapho, ibiyini itaxi? Into i-insurile, kunemphefumulo enishise kanye nama-Uber, nama-Uber lapho ePimville. Amasimba lento eniyenza, nitshelwa yithina singomakhanya, sithi iy'nsizwa, sithi aphu ngey'nsizwa zamatekisi ey'hlonipha abantu, iy'nsizwa zamatekisi ey'hlonipha imboni yamatekisi ey'njengomavava, sithi aphu ngalezo y'nsizwa lezo. Amasimba lele emsunu lena evele isuke nje idala udlungunyane, udungunyane ematekisini, yazi ukuthi yona iyoyodwa nje edubulayo, ihamba imisa ama Uber drivers lana, ibabamba inkunzi, bashisa, bebaphuca imoto. Imsunu yonke lento eniyenzayo. Kusho thina singomakhanya sithi wayekeni lo masimba lawo, lo mhlanzo yemkhangqala eniyenza lapho e, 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 ePimville ngase ngasemaponya mall. Sithi uyekeni lo mhlanzo loyo, lo msipha womsunu enwenza lapho, sithi awuphele nya singomakhanya. Ongakuzwa kahle lokho esikushoyo.